Usukhona emoyeni. Sengikhona mntaka baba. Ya mfowethu. Kuyaphileka. Sikhona mfowethu kunjani? Hayi siyaphila ngala kwethu. Okay. Ithi ke sikhulume nabantu ke kuphuna bezozithi sikhuluma ngobani. Nganza kwethi sanibingelela. Mina igama lami nguSibusiso ngawasithole uDokwa phansi le. Endaweni zasemkhanya kude emdletsheni. Isigodi kwaQubukane. Isigodi Mpanzakazi mhlathi kwaQubukane ngaphansi kwahlabisa le5. Le i-channel yakho mbukela lapha ekhaya iMashiya Spotlight TV #uhlelo sikubeka ebalazeni la khona sizokubizela khona nje amaciko onke ongafisa umculo kamaskandi ukuthi sizokhuluma nawo wazi kabanzi ngawo. Kanti ke la emoyeni uphethe insizwa edlala ushuni weqhawe selalala umtshengiseni mfowagcwensa igama lakhe uStyle Mfowakhanyile phansi enkandla emathatha emnyama enhle ngokuyiholela futhi ake sibingelele sisamukele ababukeli ba emakhaya. Uyayibona induda abafana we asiyeke kanjalo mntaka baba. Mntaka baba ngiyabingelela kakhulu mfowethu, ngibingelela bonke abalaleli bonke ngendawo ngokwehlukahlukana mntaka baba. Ngibingelela ngiyinsizwa edabuka phansi lenkandla mfowethu Mfowakhanyile. Ngithi mfowethu angibuyile ngidlalelekile ngimimpilo kaMaskandi mntaka baba ngiyabingelela. Awusuka yazi mfowethu ngifuna ukukhohlisa inhliziyo yami ijabule kakhulu. Lensizwe umtshengiseni Mfowagcwensa kwakuyiqhawe lami. Angikaze ngibe nelinye iqhawe ngaphandle kaMtshengiseni. So mangabe ngibona insizwe enjengani zibuye endimeni zodlala lo shuni lona inhliziyo yami ijabule kakhulu. Ngicabanga ukuthi futhi angingedwa ke. Mfowethu mhlambe kunomuntu oqalayo ukuzwa ukuthi khona umuntu othi uStyle akulona icala lelo ngoba kunabantu abasha abafika kulo music lo. uStyle singathi ubani uStyle mfowethu udabukaphi kuyiphi indawo khulele kuwe. Mntaka baba makhuluma ngoStyle kusokhulunywa ngenyamazane ngasho ngithi isichomane ngoba insizwe ethomayo mfowethu insizwe nje ethandela abantu, insizwe ekhonze ukuphila nabantu mfowethu. Bayazi abantu abaseduze nami mhlambe komunye umuntu angibuke ngaleyo ndlela leyo mhlambe asuye ngibuka ngayo, kodwa mawukhuluma ngoStyle mfowethu insizwa edabuka phansi enkandla endaweni yakwaMtshulu esigodini saseMakhula ngentaba mfowethu. Ngiyaziwa kakhulu ngimele umculo kaMaskandi ngenhlonipho nanokushaya ingoma mfowethu ngivulela ngisibhaci mntaka baba nanokuhlonipha-ke abanye abantu ngoba kubalulekile mntaka baba ukuthi siphile nabantu siphinde sibahloniphe ngoba sikhona lapha endlini eqhawe lakithi. Okubalulekile ukuthi abantu bakithi sibahloniphe bese sibaphakela lokhu okuncane abasuke bekudinga esadalelwa khona njengomculo kaMaskandi mfowethu. Futhi siyabonga kakhulu. Yazi into engijabulisa kakhulu i-character onayo noma i-personality onayo noma indlela uNkulunkulu akudale ngayo. Ngazi ukuthi exactly njengomtshengiseni. Yabona umtshengiseni njengoba ngithi ngangimlandela nje. Yabona le nsizwa leyana ibinesineke nento ethi umlandeli ngoba umbone bethandwa kanje into abefikelele ngayo ukufike ibe nesikhathi somuntu othi umlandeli amnike isikhathi sonke. Kunjalo mntaka baba. So ke mfowethu asithi ukuhlehla kancane sibuyele emumva. Kukhona isikhathi la kwavela mfowethu uwumlilo uphethwe insizwa laphana uBhaka Mfokanzama kwezikaBhaka uyisichomane sikaBhaka. Kwaba nenkinga ke zathi wishiwishi. Ungasho ukuthi kube yisipilino esinjani ukusebenza le nsizwa le yakwaNzama? Mntaka baba angifuni ukuthi ngiqanda amanga amanje omuntu awadliwa umuntu esaphila mntaka baba. Le nsizwa mfowethu uMfokanzama mfowethu yaba negalelo elikhulu kakhulu mntaka baba noma yayifike vele inyamazane wayifika uBhaka vele inyamazane ivele isiphushile kakhulu mntaka baba ngoba ngase ngivelile ebantwini ngoba uzokhumbula ukuthi ngase ngihlanganile nendidane lapho esahlangana khona eThekwini sahlala phansi yasho yathi hayi ndoda mawufuna ukuthi ushaye insizwa ubokwenza kanje yabo. Lapho umtshengiseni aze wanginikeza khona indondo wathi le ndondo yokuthi uyangikhuthaza emculweni ukuthi noma ngabe kuthiwa kuqhamuka ziphi inkinga mntaka baba ngikwazi ukuthi ngingaphela amandla ngimelane nazo yabona. Lapho uzokhumbula mntaka baba ukuthi sase sivelile emaphepheni sivela nayo indidane lapho abantu ababekhathanisa khona bethi ayi labantu engazi ukuthi into eyodwa yabona. Esengishela ukuthi mntaka baba sithe masihlangana-ke nayo insizwa yakanzama mfowethu nayo iyafika yathayisela kulokho vele sekukhona ndimele eyathi vele isiqaliwe insimi isilinywa mntaka baba ngoba igeja lase liphansi ensimini yabona. Kodwa mfowethu ukufika kwakhe wafike futhi wakhuphula kakhulu naye amasokisi ngendlela afika wenza ngayo mntaka baba ngoba sangena estudio esikhulu i-downtown istudio okwakuyistudio okuyisona besigoqile mntaka baba lapha ezweni
ngakithi washaya ingoma mfowethu enkulu kakhulu lapho engihamba khona nezinsizwa ukhathala nonjencane sayibamba nje kakhulu umntaka baba kwabumanzi phansi wahamba lebhuti kwafika lapho esigabeni sokuthi into umntaka baba mangabe isuke idaliwe ukuthi mhlawumbe iyohamba ifike kuleli ibanga leli yabona bese ingasaqhubeki lokho umntaka baba sekufanele ukuthi ukwamukele ngendlela kufanele ukuthi ukwamukele ngayo ngoba ukube kwadaliwe ukuthi siyohamba size sifike esiphethweni naye mhlawumbe ngokomsebenzi wami uyabona ngabe mhlawumbe namanje sisasebenza ndawonye ayikho kungabantu engathi yabakhona umntaka baba kwaba nje yikho lokho ukuthi kuphazamisana endabeni indaba zama-contract nokunye kodwa-ke engacacisa futhi ebantwini ukuthi mntaka baba akekho isitha isomunye phakathi kwethu ngoba naye ngisho singahlangana namanje akekho ukuthi unxa komunye nami ngisho ngihlangana naye awukho unxa kuyena ngoba okubalulekile mntaka baba ukuhloniphana empilweni naye aphushe into zakhe nami ngiphushe into zami yingakho inyamazane ibuyile njengamanje izoqala kabusha endimeni yomculo kaMaskandi ngoba ngizovulela isibhaco ngana kwethu. Qala kithi kuye kuthiwa ulambo luyelawula mhlambe ngizothi nami kwaba ukuthi uhambe usuleyalawula ukuthi indlela zezihlukane so yazi futhi khona into eyakhulunywa indodakazi kaMtshengiseni ukhona uzothina Gcwenso wathi inkosi yami mina ngiyatetema uzosuka ukuthi angikhala mangibona lento izokakhanyile futhi mhlawumbe umunye umuntu uzodideka awusitshele mhlawumbe uyazikhohlisa futhi anihlobene noMtshengiseni ngendlela elifaka ngayo intaba yazi abanye baye bethi zadukelana emahlangeni mntaka baba angeke ngazi lokho ngeke ngize ngikuqinisekise ngampela ngoba mawusuke uyingane mntaka baba uzelwe abantu abasuke bazi kusuke kuyibona abazali abasuke bezala leyo ngane abasuke bazi ukuthi mhlawumbe baziqiniso yabona kodwa mntaka baba nje ngikwazi ukuthi ngiyinsizwa ezalelwe kaKhanyile ngakhulela kwaKhanyile namanje ngisaphila khona kwaKhanyile mntaka baba okunye nokunye mhlawumbe sekungaba sekutheni mhlawumbe emumva mathiwa kuyacwaningwa noma kuyazisiswa ulwazi mntaka baba akekho onalo ngampela masikhuluma iqiniso ngoba bonke abantu bakhuluma into eyodwa bonke abantu futhi babona ngendlela efanayo uyabona qala kithi yebo wengwane yebo ubani wayethi wezinsizwe mawestela ngicela nisukume ngigede ngoba manje awusuka qala kithi hey yabona awubuye phinde akubuye ngalowo mandla qala kithi akubuye ngalowo mandla kunjalo mntaka baba futhi nje angishehli mangisuke ngishaya mntaka baba ibhuzi ngisuke ngilibeke entanyeni ngilishaya ibhuzi kulova shone le impela uyokhala kaphela odongweni manaka ke sihlebe angikuqhathi angithi uyinsizwa yaKhanyile nawe ezethembayo kunjalo kuleli bandla nje lidlala lesitayela lela ngifuna ukulibala nje ngamagama ngifuna uyalazi ukhona nje uthi nje wena hayi ngeke mephambi kwakho mntaka baba ngiye ngithi mina mawusuke uyinsizwa mntaka baba akusona isikhwaka kepha insizwa ngokuhlonipha abanye abantu kuhlukana mntaka baba isikhwaka nensizwa uyabona isikhwaka umuntu othi mayefika lapha afika khona ethi angisabi umuntu mina ngiyakhashela ngenza yonke into athathe nezinto zabantu ngentoza yabona noma ngenza izula so mina mntaka baba ngoba nginomnsizwa ingakho ngaso sonke isikhathi ngibeka phambili inhlonipho nokuzehlisa kwabanye abantu mntaka baba angeke ngithi mntaka baba ngithi angisabi umuntu uyabona angeke ngithi angisabi umuntu ngoba lokho sekungafani ukuthi mhlawumbe ngibukela phansi isithunzi sabanye abantu kodwa mina mntaka baba engiyengisho ngithi ngomculo wami engiwenzayo noma ngalokho engikwenzayo engaphiwa khona akekho umuntu ongabisana nami noma olami endleleni yami mase kuthiwa ngampela sengithi sengigila imikhuba yami uyabona yebo mfowethu kunomsebenzi sesibonile sekuphuthukile amavidiyo usestudio kunomsebenzi ophekayo uzophakela abantu mfowethu asikhulumeni nabantu ubatshela inhlelo ukuthi kumi kanjani njengamanje wenzani style ngampela wenzani ngampela thosa lamangwane
mntaka baba njengamanje sibhizi ngawo umsebenzi e-studio mfowethu njengoba kungene e-studio esikhulu mntaka baba iKhofa siyaziwa studio sikamzamo Ndlovu mntaka baba sise Midrand ubhazabhaza we-studio ngathi studio sapheshe uyabona mawungena kuleya ndawo mntaka baba ungathi yogibela ibhano uqobo ngiyakutshela mntaka baba sibhizi khona kawela kithi siyasebenza senza umsebenzi mntaka baba ozophuma njengamanje oba ku-August mntaka baba and-ke futhi kulokhu-ke mntaka baba sizobanikeza ipromo sizophinde futhi sibathulele ney'nhlelo zonke mntaka baba ukuthi kwenzakalani njengoba kade ngibashusha abantu ukuthi ngicela ukuthi baye nalaphana kulokhu njani ku-YouTube channel yethu lapha bazofika khona basubscribe baqale ngokusubscribe ukuze umuntu ezokwazi ukuthi abone zonke iy'nhlelo esiy'thumelayo nezinto ezenzakala nokuqhubeka nayo ngomsebenzi wethu lapho uma esesha mntaka baba usuke ezosesha igama elithi Style Khanyile Inyamazane uzobe ese-subscriber emva kwalokho uzobe sethola zonke iy'nhlelo ey'qhubekayo mntaka baba njengamanje sivutha amalangabi umlilo wequbula ongeke uze ucinywe muntu ngiyakuthembisa futhi kulokho nazo iqala mhlambe asicacisela abantu ukuze bengadideki ne uke wayibiza ngePhosa laMangwane uphinde ube uzindlela futhi so abantu bazolindela umsebenzi ngaphansi kwaliphi igama mntaka baba njengamanje isikhomane usitayela kuyaziwa into eyodwa ngisho ngathiwa inyamazane into eyodwa mntaka baba abantu bayawazi wonke lawo magama isihloko mntaka baba inini yehlathi ayikonakele mntaka baba kumoshakele kulokhu mfowethu umsebenzi njengamanje usuwenziwa ngendlela ehlukile akusafani nakuqala nasitshela abantu ukuthi kuzophuma isingili kuzophuma i-EP kuzophuma album mntaka baba kuzophuma i-album njengamanje kuzophuma album kuzophuma i-album njengamanje yebo estimation how many tracks zu-7 ngithe angingabaphi kakhulu ngoba kunabantu abazosuke bagilazeke sengivele ngibagilazile njengamanje yabona kungcono noma bangibafaka ibhuzu ey'ngeni ngingabashaya ukuthi ngibaphethodini ngifake ngithi bathinta ngindoda ngiyishaya ibhume iphinde ikwazi ukuhlala phansi bese ithobele imithetho cha mfowethu ngakwelami isayidi ebengifuna ukuthi sokuzwa nokuthi sekukhulume so before nje sivale ngizoqala ngibonga kakhulu mfowethu ukungihlonipha nami le platform ngisayiqala ngiyabonga kakhulu ukuthi ukungihlonipha ngakuthembisa ukuthi noma inini mangabe kukhona ofisa sikunikeza abantu okumsebenzi kasitayela ungangithinta endaweni yakhona sesinazo inamba siyaxhumana usitshela abantu ukuthi wena ufisa ukubatshelana ngokwey'nhlelo zakho angazi mhlawumbe mangabe kusekhona ofuna ukubatshela khona abantu singabanxenxa ukuthi umsebenzi bawulindele nini mntaka baba engifisa nje ukubonga mntaka baba ngibonga nje ithuba enisinikeze lona mina ngiye ngithi bhuti akekho umuntu omncane akekho umuntu omkhulu ufana nomsebenzi womuntu ngihlonipha wonke umsebenzi mntaka baba njengoba usho ukuthi i-channel yenu nisayiqala angikwazi ukuthi bese ngithi mina bese ngizoyibukela phansi kufanele mntaka baba into yomuntu uyihloniphe noma umsebenzi womuntu uwuhloniphe ngaso sonke isikhathi ngoba impilo suke singayazi ukuthi izosithatha isibekephi bhuti ngiyabonga kakhulu mntaka baba ithuba eninginikeze lona kwi-channel ngiyafisa futhi ukuthi ikhule ngaso sonke isikhathi ingana kwethu engifisa ukuthi abantu bakulindele ukuthi i-album iyaphuma njengoba ku-August ngihamba nezinsizwa laphana njengoba ngike ngachaza ngiphethe unjencane ngiphethe uKhathalani kuma-keyboard ngiphethe imbembembe kamahlalela baye bethi abanye-ke ayisekho imbembembe siyashiya emsebenzini kwamaskandi cha imbembembe ikhona mntaka baba kubi lapha kwinkostina ngifase ngomthwentombi bonakele mntaka baba akayishaya ingoma akayishaya inkostina ubuya ngokuzolala bese kuthi laphana kuyibhagida ngiphethe umkhohlokhohlo mntaka baba ngimthatha ophongolo bonakele angiyazi into esazokwenzeka mntaka baba abantu abalindele umsebenzi ziyakhala manje no qawela kithi siyabonga kakhulu mfowethu sengathi umsebenzi wakho ungaphuma bewuthanda abantu kodwa ngibonile imvunge la emculweni nomaskandi abantu bakulindile mfowethu kakhulu ngilindele kakhulu mntaka baba kuyasho ukuthi ngampela ukuqhela kwami noma ukuhlehla kwami endimeni yomculo kaMaskandi esikhathi ngisaphazamisene nenkampani engangisebenza nayo kuyasho ukuthi kusale isikhala esikhulu mntaka baba ngoba kuthiwa mhlawumbe asisalanga isikhala ngabantu abangilindelanga ngalendlela ngaba abantu futhi abezanga kimi bazocela ukuthi ngibuye endimeni kaMaskandi bayakhala kukhona isikhala esikhulu ngaloshuni mntaka baba uyabona
nomfutho sivale sobuye sixhumane nangelanga silahlekelele nasivalisani. Sibonge nje ithuba siphe lona sivalise kubaleka ekhaya. Ngiyabonga kakhulu mntakababa. Xawula kithi. Yebo.